Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akugcine kumanele ukufa umshayisbhakela uSimiso gandaganda Buthelezi olimale kabi ngesikhathi eseringini maqede waphuthunyiswa esibhedlela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibula khona le video. Mangoqala sijonele lelikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usedlulile emhlabeni umshayisbhakela uSimiso gandaganda Buthelezi obekade esesimene esibucayi esibhedlela kulandela ukulimala kabi eringini ngesonto. Izindaba zokushona kwakhe ziqinisekiswe inhlangano engamele isibhakela iboxing South Africa ngokuhlanganyela nomndeni wakaButhelezi ngolesithathu ekseni. Kuthiwa ushone ngolesibili ebusuku uButhelezi wasebelanyoni edumbo bekade kuyikhoma kusukela ephuthunyiswe esibhedlela ngesonto ngemumva kokuquleka eringini ebhekene noSiphesihle Mtungwa empini yebhande leYBF All South Africa Lightweight ebise Greyville Convention Center eThekwini. Kutholakala ukuthi igazi lophele ebuchosheni. Estatementeni se-IBSA yithe iboxing South Africa nomndeni wakaButhelezi babika ngokudabuka eyokudlula emhlabeni kukaSimiso Buthelezi oshone izolo ngolesibili ebusuku ngezi-7 zikaJuni esibhedlela esise eThekwini. NgoJune 5 uButhelezi ubeyingxenye yezimpi ze-Starline Boxing Promotion ebizise Greyville eThekwini. Ngasekupheleni kwempi uButhelezi uqulekile wabe sephuthunyiswa esibhedlela. Kwatholakala ukuthi ulimale ebuchosheni okuholele ekutheni ophe ngaphakathi esibhedlela. uButhelezi kube ukuthi uthole ukunakekela okusezingeni eliphezulu kodwa ngebhadi wagcina ngokushona. Iboxing South Africa izocubungula ngokuzimela umbiko wokulimala kwakhe. Emumva kwalokho kuzovezela umphakathi ukuthi ngabe yini abayitholile. Umndeni wakaButhelezi neBSA bayamukelile imiyalezo yenduduzo ebivela kungqongqoshe wezomdlalo nezobuciko namasiko. Umndeni wakaButhelezi neBoxing South Africa bazomemezela izinhlelo zomngcwabo ngesikhathi esifanele. Boxing South Africa nomndeni wakaButhelezi bazocela abezindaba nomphakathi ukuthi banikeze umndeni isikhathi sokuzilela umshayisbhakela obekade esibonelo eringini kanye nangaphandle. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi tutu emndenini Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi tutu emndenini wakaButhelezi kanye ke neNingizimu Afrika yonkana.